Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Simbu Mayeni versus Macele. Biggest fight besilindele sathi dalala. Ukubona mawuthi uxove uflower kahle kanti khona into encane ongayifanga bekufanele ukuthi uyifake uvela uflower wakhona ushone phansi. Le nto eyenzeke kithi ngomacele ngomayeni abasicele no abangasiceli bano-content producer lo qoqa yonke lento ilula eyamacele ngomayeni njengoba sesazi ukuthi umayeni wafika kuqala kodwa waseke ebanga emva kamacele. Into-ke ithini umseke kumaye preacher isithembu kumayeni kunezethembiso azenzile kwaba yindaba yabo yobabili. Khona lento yokuthi ubaba umseki uphula izethembiso uyabetraya yabo lento yo broken promises betrayal ngoba la ku production team mhlambe ba mindful kakhulu ingakho impi esithi thina yimpi ingabi yimpi kodwa ke thina ngoba sesibukile umseleki uma exoxa nomayeni kunezethembiso azenza mayexoxa nomacele kunezethembiso azenza lento ke lapha ka first lover first girlfriend first wife ukuze kube nempi bahlulwa yini guys bahlulwa ukwenza umayeni abe nomona nezinto umacele anazo kube sengathi lezi zinto vele umayeni ubethenjiswe zona. 1 kune vision etshelwe umacele le esino 20 kids. Why singizwe ivision yamayeni ukuthi eyamayeni beyithi isithembu asenzeke ngobani angithi kusiyaqala ke lento yempi yenzeke ngoba manje sekuzoshayisana izinto mase sekuyangena ukuthi macele ungakhulumi kakhulu because 1 2 no 3 hours mase thumacele ayi 1 2 no 3 hour exist ngoba phela mina sengu first wife asomacele ngine experience yami naye engekho asomacele asomayeni nale ibhubesi bahlulwa yini into esobala kanjena ngoba vele eyabo ifights iyakhona lapha ka first wife kodwa manje guys kwenzakalani hambani nibukuthando nesithembu ka first wife angisihleli umacele umsele kukodwa unento yokuthi echazele umacele ngeposition yakhe hayi le amchazela yona bebodwa le amchazela yona isifaka umayeni mase sithina kanti unsure ubani ongekho sure hey sahazo sadangala ke bandla sadangala besimnginyawo sahlala phansi wagcina kwathiwa ngazi udirect ubethini umacele ubecela ukuthi sinehambe yogadinga sathi akusiyo lento besilindile akuyona. Futhi ke umacele kade ehlebile ngomayeni kumseli ukuthi kanti mina nengamenza wangaba u-first wife ayisibe kufanele beyiqale lapho manje siphela ithini iphela ithi umacele ngifisa ukwazi ukuthi lama frustrations athi ngiwadampa la yini nomayeni uthi ngifuna ukwazi ukuthi izinto athi ngizikhuluma ngayo yini please production team ayiqhubeke lapho umacele ukhuluma ngani mayithi umayeni uyiqhathanisa naye makwenze njani ama frustrations lawa adampa emzumbe umakhwela yini nokunye asizwe bakithi yo manje kuphele kubanda nomunye wathi hayi umayeni ushilo ukuthi angikuhlebi ngikhuluma ukuthi wena uyavunyelwa nomayeni sekhohliweke umacele akavunyelwanga wavele wabaleka ngemoto wafika umsele kwathi uabo uphuma wakho sesiyahamba wathi uabo magekho hayi ke amahhololo enziwe umseleke sekhuluma izinto ezimbi umayeni kuyikhohliwe leyo phathi akacelanga umacele wavele wabaleka wasika into ayibalekelayo lapha yana mase kufikiwe endaweni kufike kubangwa imbhede kanti umacele wayethe usisi kaMsele into angayifuni ukubona umseleki ephuma kule room ayongena kule room ephuma kule ndlu ayo shothi uavoida lokho nanokuthi ke position yamamkhulu mase bendawonye ayibi kahle ngoba ngisho ukuhamba mabehamba kwathiwa umamkhulu yena
kumele edrayivelwe. Abacele ngani-ke ukuthi uMayeni akadrayive umamkhulu anqabe ukuze kuthiwa uMayeni inqabelani? Guys, ngiyashayela Nkosi yami, yazi ziningi izinto ey'serious and isikhathi siyanginqabela. Ukuxoxa ngani nge-TV show ngifuna kube mnandi, ungahlezi uyimpi njalo. Yingakho isikhathi esincane engisitholayo ngenze nje because asikho isikhathi. Abacele uMayeni edrayive umamkhulu, edrayivele umamkhulu, uMayeni enqabe-ke ethi ngeke ngiyenze leyo nto. Mase kuyaqalwa-ke kuyakhulunywa ukuthi Mayeni umthetho ukuthi umamkhulu masihamba uzohamba ngemoto yomunye unkosikazi, ngeke aze azadrayive because ewumamkhulu. Mase soMayeni mina ngingenaphi? Hayi please production team, why? Musani usilindisa into engekho kanjena. Manje sekubanga ukuthi umamkhulu akacelanga, umsele akamvumelanga. Yikho umsele wakhuluma sathi hayi lo baba lo ngeke. Zizohlonipha kanjani ingane oyibo u-season 7 uphela ngokuthi umamkhulu akahambanga? Mase siyocinga futhi lapha ade beyokhona ukuthi yini le bebeyenza enkulu mhlampe-ke sengaze phoqa umamkhulu kanje asiyitholanga. Into esayithola nje ukuthi bagcina bexabane noSineya, uMangwabe wanqaba ukuthi umselekeze kuye, indaba yokuthi uMakhumalo noMayeni ithini yabo. Ayo sizothini-ke basekhona ku-TV bathi bayaqhubeka bafaka amanye ama-episodes, kodwa-ke thina sifuna ukuthi impi yabona nothi ngihleli ukuthi Mayeni ebe nezathu zokuhlala, nothi ngihleli ukuthi Mace ebe nezathu zokuhlala, akusho ukuthi siyabazonda-ke guys. Uma bengekho ku-TV show siyazi ukuthi amakhosikazi amahle lawa ayiphilela impilo yabo, mase beshutha kufanele beshuthe into abazoyenza ibe naleyo nto ukuze siyibuke, ukuze sizoba nesizathu sokubakhumbula uma bengekho ku-TV. Kodwa-ke ayisondele kancane kwi-reality. uMayeni wathenjiswa, sesifuna ukwazi ukuthi uMayeni i-vision yayithini kuye ngoba eyamacele yafika ney'ngane. Hayi bo, asisho phela sizoba abaqovi kancane ukuze befike kule nto esiyifunayo. Kunini uMayeni wamtshela la emehlweni uMacele wathi soldier, ezomzabala wangathi shu. Manje siyibukile ukuthi wasejika lapha, wabuya wathi sebuya lapho wagcina futhi akasasondeli. Manje nathi ngathi siyamhlohla masilokhu sithi uMacele uyamsaba uMayeni, kanti vele asikhuluma into ebalekelana neqiniso. Nakha emcimbini wafika uMacele wathi hawu bengazi ukuthi uMayeni ukhona. Sathina hawu, kanti uMakhwela ubumlethe kuMakhumalo noMangwabe, isho ukuthini leyo nto? Bengazi ukuthi uMayeni ukhona. Wafika sehlele etafuleni noMayeni wake wayibala izinto lezi ayibala akayibalanga. Wasuke wenza njani? Nange sefuna ukuyokhala sehleli nomseleko. Kanti uMayeni ufunani kumina? Yimina engathi engabuka first wife. Wayiphendula impendulo umseleko. Dololo impendulo. Sila sicela i-fight kube yi-fight. Hayi ukuthi it's-toxic. Siya-understand ukuthi i-TV show kodwa into efuna ukuyibona. Ngoba sikukaningi singakubala okwenze ukuthi hawu. Kwaphinde futhi yabona lento ukuthi uhlale esiphaka wayusho uMayeni eduze kwakhe. Wathi wena to uhlala le esiphaka, sihlala lapha eMzumbe. Uma kwenzeka izinto ezimbi zithinta thina, wena uzobe u-peaceful eMzumbe. Azenze kangani? Nizwile indaba ye-intruder. Wayekuphi ngoBacele? Wayesesiphaka. Kodwa besicela ukuthi uma befuna ukwenza i-wrestling unompempe kungaba uSineya kube uMangwabe kuphela. Asifune peacemaker kule wrestling. Sifuna kuvele indaba esifuna ukizwa ukuthi izethembiso zayithini. I-vision eyaziwa uMacele kanye ne-vision eyaziwa uMayeni yinto efanayo yini? Ukuze sobona ngempela ukuthi ngempela uMayeni ubhitha ngalento first wife. Kodwa into engisengilobo ngiyizwile nje ngilandela le show, uMayeni into yesithembu yiyo le angayazi
wayifunela nje ukuthi egcine eshade ne-boyfriend yakhe yase-high school. Le yesithembu bayamdonsa, bayamhudula, bayamfaka ngekhanda. Yikho-ke vele ey'thulele kwezinye izinto ey'dlalela u-Candy Crush because enye imuvi esuke yenzeka and akasubscribe-anga ukuthi hawu akabe yingxenye yale movie. Sekujikile-ke manje sekuwumacelo lo bethi isitimela kanti kuthiwa umacelo wa-Asetha. Eyi, mina angisazi-ke nami ukuthi ngithini impilo yegazi kodwa nje imba kube yimbi sizobe sikhona siyodifenda after. Khona uzocabanga ukuthi ngisiriyasi-ke. Bakithi ngiyayidlalela mina yo.